Inkosi yobuhle bokuphakama uNyazi bengelela isihlalo esikhulu sasezulwini ubukhosi bakulesizwe sikusona abefundisi abavangeli bashumayela abakhokheli ihamente engcwele yonke kaNkuluNkulu ngegama loNyazi LweZulu amen bantwana basezulwini singabantwana sibancane sivakashe singavakashile kodwa kulomuzi waseThempelini simenywe insizwa akusona lesizwe sala kwandile esahlangana nayo ngale ngabethi mina igama lami mongenal iBhayibheli lokuthatha kude uthi ulijwayele ngoba angivamile kodwa mawuvula ngale egcineni kwalo iBhayibheli yobe soyalazi igama lami phuma eThempelini lasegama lakhe inkanyisweni la sifike sahlangana khona nalensizwa akashini iyona ke simemile sizinsizwa asibafowethu kunodatshana oncane ngifuna sikuxoxe kodwa ngicela nifike ngapha ngakithi ngizocela incwadi kaExodus lesabatha ukuze sikhumbuzane ukuthi Exodus 35 ba ezosi ukuze sikhumbuzane ukuthi kukonke sihlangene lapha nje asizona izihlobo nabangani kodwa uyedwa umenzi usimemile usimeme ngesabatha kuphela ifunde baba uMosi wabutha isizwe sonke sakwa-Israyeli wathi kubo ilawa amazwi awashoyo uJehova ukuba niwagcine kosetshenzwa izinsuku eziyisithupha kepha ngosuku lwesikhombisa alube usuku olungcwele kini isabatha lokuphumula kuJehova lowo osebenza umsebenzi ngalo akafe ningabasa umlilo ezindlini zenu ngosuku lwesabatha amen lelo suku kuphela abangcwele esihlangane ngalo lolu suku lwesabatha
umnikazi waleli bandla umqalwa lokuhamba asibutha sonke emazweni nasemakhaya wathi asisoligcina ubaba mkhulu umqalwa walendlela. Sihlangene ngalo leli sabatha othi mawuphuma ekhaya ungamfoneli umngani wakho umbuze sinamhlanje impintshi uyaya yini eThempelini ngoba ngiyazi mawungekho kuzobhoreka. Kodwa ngoba uyalazi ukuthi leli sabatha wenza isifungo noNkulunkulu ngoba wathi mawuhluleka ukuligcina masanufe. Ngiyacabanga ke noma ungakhola iminyaka emingakanani kodwa mase kufika usuku kuthiwa yifa akekho uthanda ukufa. Ukufa nje into engathandwa umuntu kodwa into esihlalele ekugcineni. Amen. Ngiyacela ke nami ngoba ngumntwana ngimncane kakhulu ngizoxoxa nje udatshana oluncane asihlangananga nalensizwa kaShinga ngezintombi ngale egama lakhe. Mina ngihlangane kahle nayo ngoba kade ngisebenza nayo kade somantshingelani kade sigade ukusa uthi kufika ukusa bese siyagoduka. Umnandi ke lo msebenzi lo ngoba ubhala into eyodwa uziyogoduka uthi all in order. Uzugoduka ayikho enye into oyibhala kulo msebenzi. Kodwa ke ngiyathi mangiqala ukuyibona lensizwa angathi iNazaretha leli. Impela iNazaretha leli. Zoke ngiqale ngikhululeke ke manje ngibhale nomuntu waseZulwini. Hayi angidumaza. Ngathi ngiyabona yibo ifika igundile namhlanje ngathi awu Shembe. Kwenze njani? Hayi abisiyangilandisa usayi impo wakithi. Lutho luthela. Ukhulu nje oyihamba le ndlela mina ngizange ngiqale. Hey, abase liyaqala ithemba liyalahleka kancane. Ngiyaxolisa mfowethu ukushumayela ngawo khona. Ngibona ngikhulume ngawo usaphila ungakhulumi ngawo sewufile. Bekuthiwa unamanga. Sefuna udumo. Akamazi inhlobo uyaqala nokufika kulelizwe la ngakithi cha. Ngikhuluma le ndaba le bangcwele ukuhlangana kwethu sasingabona abangani sasihlanganiswa umsebenzi. Kodwa namhlanje sihlanganiswe uNkulunkulu. Amen. uNyazi LweZulu. Naye akwazile ukusimema ukuthi sizobona futhi kube wephenduke ngapha. Kade sixoxa sinensiza kube wephenduke ngapha. Wezoza kabili la eThempelini kude kakhulu. Wezoza kabili aphinda ahlale ekhaya athi awukhulu yobuya athuma umunye. Kodwa wafika kahle ezweni la ngakithi. Samphatha kahle iThempelini keduze. Uphuma ngo8:30 iThempelini afike ngo9 isikhathi singakashayi. Amen. Bantwana basezulwini singabantwana kodwa silungela ukuya kuJuly. Amen. Indaba kaJuly inkinga. Uthi umshumayeli kuthina izolo isiyala esikhumbuza. Kusi konje lapha siyakhona kulowa muzi oyingcwele. Noma ngathiwa udadewenu nizwana kangakanani mina la emakhaya. Kodwa mase usofika kuJuly emzini kaNkulunkulu. Awusenalo ilungelo lokuma naye. Nizithamule. Ngoba kuyisono kona lokho. Ngoba nilinga sona isono ukuthi emzini kaNkulunkulu nenze okungalungile nginqena ukulisho leligaba. Umuntu oqhamuka unganazi ukuthi udadewenu lo uyotshela nikhuluma ezinye indaba ezikhulunywa emfuleni. Izona indaba izinsizwa zakithi namakhosazana emele sizikhumbule ukuthi noma phana umne wenu bumkhonze kangakanani. Kodwa mase kufikwa lapha emzini kaNkulunkulu zifike ziqale zihlukane sekuthiwa sekhona ikami manje. Sekhona isipholi manje. Sekhona uJamengweni. Ofika khona belindile ubaba abashumayeli. Bakubuza ukuthi uzokwenzani la Nhlalisothi. Pho asikhuzeki yini pho? Ngoba sina sazi zonke izingoja zakhona nabangazazi bona begadile. Ubona sowuphuma isipholi ukuthi hayibo. Bokade ungene nini? Aboni inkosazana iphume ekamu.
angazi ukuthi bengene nini. Siyacela bantwana basezulwini, lo muzi lo uNkulunkulu uthi ufuna ukusakhela wona kube into ayithandwa inyanga yezulu kube imini isithi. Kodwa konke kuleli kuthini ukuthi thina siwuphathe kahle. Mesihlulekile ukuphatha kahle lo muzi lo wasezulwini. Izulu kwelona kuqobo lesi sisebenzele ukuya kulona siyoliphatha kahle yini. Ithi lensizwa ngelinye ilanga le elayiduze kwethu esimemile la. Yaqala uNkulunkulu uyaziveza kuyo. Siyayimema uyimemela kulo uMnazaretha engayibona mina ngosuku lokuqala ngathi iNazaretha yabo yangidumaza futhi imhlezanisha ephansi inwele. Iyahamba isikhathi setiye. Kune barber shop lapha kaBoxer. Okuye igama lakhe. Ngiyagundwa lapha. Inkuzimalanga seligcinile inwele zamhlula ziyambabela manje. Uthi ufuna ukuyozigunda uthi ngetiye ngizohamba ngiyogunda lapha. Cela uma kufika osupervisor nize ningibhekele nibatshele ukuthi ngikhona. Yami inkuzimalanga ngiyogunda. Uthi nje seqalile umnikazi womshini owawe barber shop eseshayila uhalf ekhanda vele wahamba ugesi. Nangu la eduze wami nimbuze. Uthi akazi yena ahlale usuku lonke egundile uhalf. Uyahamba ugesi kodwa uhamba la ebarber shop kuphela akazi na umnikazi wesitolo kwenze njani. Siyamshayela isikhathi kumele aphinde emuva ayosebenza. Siyaphela phela i-tea time no lunch. Mela hamba osebenza. Sebenza segqoka usigqoko uNkuzimalanga ngithi awuhamba uyogunda wabufaka isigqoko kwenze njani. Uthi hayi sekwenzeka inkinga la mfowethu. Uthi sewuvele walimala ugeswa lapha engigunda khona. Hawu manje ustep nje la ekhanda. Uthi akunjalo impela. Yazithulela ke mina ngiyabona khona lesihlalo sala ekhaya kuthiwa izitsha kubhekile. Ngoba seke wangibekela udatshana lakhe nokhulu wakhe uthi banokuvakashelana. Kodwa khona onenkani komunye angazi ukuthi ubani onenkani mekhamba ugesi omunye ogula. Ngithi manje uthini wena? Uthi hayi ngizobuye ngiqhubeke ngihambe ngiyogula. Hayi kwalaphela usuku waqhubeka. Kodwa kuphelelanga lapho uyokangixoxela mengaza ngixoxela usuku waqhubeka wenze kahle. Yilona udaba asihlangane ngalo sinayo manje. Akubona umngani. Kodwa ukukholwa kulobu uMnazaretha. Amen. Lesi sifungo lesi sisenzile noNkulunkulu. Otho umthandazweni wokuvuka, wokulala, owesabatha khona le ndawo leli ulishilo ngisikhumbulo sinamuhla. Wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho uthi uyawuhlala endini kaJehova. Kuze bese kupheleni kwensuku zakho. Ngiyanicela ke nani bangcwele nami ngizicelela ngoba ngumntwana. Umhlaba ubukeka umuhle kakhulu. KunoShembe ngesinye isikhathi. Into yasezulwini itale sibuye sikhohle ukuthi njoba singabantwana ukuthi yasezulwini sifuna ukuyiphatha noma kanjani. Kodwa ngoba nabo abazali bethu bakhona phambi kwethu. Siyazicela iziyalo neziluleko nomphako. Kwakuloku ukukholwa ukuthi bona yini eseyibahlalisile. Kuloku ukukholwa. Ngoba thina bethu banye bethu asifikanga ngosizi. Ngithi mina mhlawumbe unenhlanhla umuntu ofike ngosizi kuloku ukukholwa. Ngoba ukathi megoduka acabanga ukuthi mengase ngibiyeke kuMnazaretha. Kusho lo lasizi lo lana lizobuya. Thina sifike ngothando. Asazi loluthando lolu ukuthi ngoba nolwentombi lihlala liphela la uNkulunkulu lona uliphatha kanjani ukuthi lingapheli. Kodwa sicela nina abazali bethu. Yabona zikhona impunga. Khona nezalukwazi la eThempelini. Nisiphathise umphako ukuthi lokukholwa lokhu kuphathwa kanjani ukuze umuntu angaphumi ebukona. Amen. Ngingalidli ithuba ngidede. Inkosi ibusisa abezweni. Amen. Ngiyakhetha uNyazi. Amen. Angibingelele isihlalweni sasezulwini. Ngibingelele umshumayeli umkhokheli. Ngihamente ingcwele yonke uNyazi. Amen. Igama umthobisi. Isibongo wamaphumulo.
egama lakhe. Siyabonga bangcwele uNkulunkulu ukusithala size sifike lapha ethempelini lalapha ekhaya. Ngizocela nje ngengoma eka-42 ivesi kuyobe lesibili lesi-5. Ngolunye usuku bangcwele ngonyaka ophelile sike gibisila singale emfuleni kuwasha kuyisonto. Siyaxoxa ngalinsizwa. Khona umfemo othinta indaba uthi baye basuka bayovakasha kwelinye ithempeli. Uthi kuthe sekuzongena inkonzo base kuqhamuka umgcotsho. Uthi base bekhululeka base bebona singeke basayithola inkonzo. Waseyiniwa lo mgcotsho washaya. Wathi uma eqeda wasesuka umshumayeli wasekhaya. Wathi kunezinsizwa ezimbili ezisivakashele. Wayesayicela nje ukuthi ucela ziyibike nje zizisho ukuthi zobani. Zishiye noma inkonzo noma kunye nje. Nempela kwase kusukuma oyedwa kusuma umfowabo omdala lo mbhemu owayexoxa lapha eGibisini. Uthi washaya indaba eyodwa wayesehlala phansi. Masivaliwe inkonzo sekufika omunye. Uthi ngithe ngilele ngakubona sibanibani uphethe inkonzo Thempelini LweZulu. Uthi kodwa kufikile uShembe uNyazi LweZulu. Uthi mina nawe ngesiphinde sibonane ngisho nangale kwelizayo. Uthi yebo inkonzo bayiphethe lapha. Uthi yasezulwini uthi nathi siyazi thina boShembe. Kodwa uthe uma ukhuluma uthe uma ushumayela lase liyahlubuka elinye iNazaretha lase lithuka uShembe ngenhliziyo. Ngiyacela nami ukukhuluma kwami kube kuhle phakathi kwabangcwele ngabe ngizohlubula abantu. Ukuphephisa uzangawe ngiyabonga bangcwele ukuhlabelela wena okumnandi. Uthi umshumayeli ugcwensa kubi ukukhuluma ngey'ndaba ezingaziwa kuleli bandla. Sezwa ubhombela wafika wenza ukuthi nokuthi nelanga lamalanga nenyanga yezulu nothingo nalo uNyazi LweZulu sesiyizwile imisebenzi yalo. Umbuzo uthi siboneni-ke lapha ngakithi ubabudlamini walapha ngakithi ziyayazi le nsizwa ngihlele eduze kwazo leyo ndaba. Owaba sengozini yemoto wayeselimala kabi. Wayeselimala ekhanda. Wathi mefika esibhedlela bayazama onesi nodokotela bahluleka. Base bese ngumama wakwakhe useyohlala izithuluzi nje. Akakhulumi, akahambi uphazamisekile ekhanda.
bathi useyohlale nje uthi bamthatha uhlala ixoxe ubaba Dlamini angixoxele le ndaba mangihlangana naye ebonga ubukhulu bukaShembe uthi bamthatha bambeka eGenesis. Ngiyakhumbula nje sifika phakathi kwamagceke koDlamini khona ingoma yathi intombi Shumayeli wathi impumputhe wathi nane ezinyonga wathi sabelane niyabizwa usiyaphakama uthi mndeni waDlamini uthi ingane zisamdinga uDlamini uthi nathi samdinga eThempelini uthi odokotela yebo bafundile kodwa ayikho lento abebeyisho uthi siphethe ithemba thina uNyazi LweZulu uthi usazophila uDlamini usazobuya zasho zaphuma zahamba kwasikhashana esincane sezwe kuthiwa useyakhuluma kwasikhashana esincane sezwe kuthiwa uyahamba wagcina ebuyile ekhaya. Amen. Uthe masebuyile esechaza indaba yakhe uthi kunomuntu obeloko efika nje lapha esibhedlela uthi wabe ephazamisekile ekhanda uthi ehluleka ukuhlukanisa noma umuntu wakubo noma ubani uthi kodwa khona ilanga angaze alikhohlwa aphila ngalo uthi kwaqhamuka indoda uthi wakusemini nje ebhekile uthi yeza uthi yasisondela kuye uthi mayifika kuye uthi yayisikhala bathi mntanami yathi ulimele kabi kangaka uthi abalimele njengawo bavamisile ukusinda uthi kodwa wabona ngathi yamhlinza le ndoda uthi yakhipha ubuchopho bakhe uthi babunamachaphaza egazi uthi wangathi yabuklina kahle uthi ayisikubuyisela ithi wathi kusukela namhlanje konke obokwazi uzoqala phansi ukufunde kabusha uthi waphila lapha ibonge inkosi. Amen. Kuzoqala i-lockdown lapha ngakithi kwaba nomthandazo wophuthuma wasesithinta uMshumayeli thina sasikeduze ngangingedwa ehlangothini lami nginomama bodwa mase sifika kulo muzi sesibuza ukuthi uShembe bambizeleni usekusuka uma wakhona uthi yebo siyasebenza la ekhaya sibaningi uthi kodwa imali asiyiboni uthi uma sithengile ukudla vele iphele nje kuba khona ukuthenga ukudla enye siyazi iphele lapha sifika kulo muzi basanda kungcwaba njoba siza lapha khona esalwazi kufanele basenzele umsebenzi kade bavuma bathi bazowenza kodwa wenzeki nabo bazi baba nje yini njoba besibizile njena esalwazi sesifike ebantwini abathathu abakhona la ekhaya emndenini nakumakhelwane sishinto eyodwa sithi ngizolanda usibanibani ngoba bezwa laba bafuna ukwenza lo msebenzi bona bobathathu labantu sisho umuntu oyedwa sithi ngizolanda usibanibani ke manje sithi kusalo ngabe emhlabeni sithi angingenile ezulwini umndeni ungivalele ngale uthi wena ngeke uzungene la uthi uhambe emhlabeni ungazisenzele lutho awuzungena la maNazaretha ake ngime lapho ngalawo mazi inkonzo akuyona yami indaba enkulu ke inoJulayi siyakuJulayi njengoba eseshilo nombhemo waseBhayibhelini ukuthi iyalo sisolile nje kusuka ku23 Amen. nala sisuka khona manje bekusaxoxa yona leyo ndaba siyacela ngathi singayiphatha kahle bafowethu kakhulukazi thina ntsha ngisho sikhuzwa sikhuzeke singayi kophoxa abazali bethu nabagcotshwa bethu inkosi basesenekuzini. Amen. Ayingithi inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. maNazaretha ngiyasaba mina ukusukuma ngumntwana omncane igama lami ngulwazi ngwakamzini khona le egama lakhe ngizobingelela isihlalo sasezulwini ngibingelele abashumayeli abakhokheli namakhosazana nentombi zentethelelo ngegama loNyazi LweZulu. Amen. Amen. maNazaretha ngizocela isibindi la lesihlabelelo sama30
kuthiwa ihlabelelo zala ekhaya amaNazaretha ziyakhuluma ziyintshumayelo zizodwa. Manje masulekelela ngokwakho uyaye ungazi noma usukhuluma okuyikona yini. Nami ngithi ngalesihlabelelo angibiza abafowethu bengibiza abafowethu angibizo abami kuphela nabakho ngoba njengoba silana siphelele bakhona basemakhaya abangayilandeli lenkolo le esiyilandelayo. Amen. Ngiyani mema bafowethu nani ngiyani mema nani udade wethu wozane namhlanje nanango Pangisane Yesu me osane nanango osane Sileyo imithwalo isifo Bengizocela la inhlanhluthini incwadi uDeuteronomy 1 ivesi elika-10 ike yafundwa le ncwadi namhlanje kodwa ngithi hayi ayiphindi iphindwe. Angazi noma mhlawumbe mina engingayizwa yini kahle kodwa ngicela inhlanhluthi ngifundele. Jehova uThixo wenu unandisile, bheka namuhla ningangezinkanyezi zezulu ngobuningi. Jehova uThixo oyihlo benu Jehova uThixo oyihlo benu bamkhenenze ukuba nande ngezinkulungwane kanamanje anibusise njengesivumelwano sakhe. Amen. Amen. UNazaretha le ncwadi le iphelele na. Ilandile emagameni ayisho uNyazi le Judeya lithi sibancane khona abasezayo.
namanje sasho kanjalo ithi hayi sabancane khona abasezayo. Njoba ngisho ukuthi le ncwadi zala ekhaya ihlabelelo ziyakhuluma. Umqalo endlela kuthiwa wanikeza umfana isihlanu. La lesahlabe sengisikhothi sokunembaba lesi indodana kaMayekisa kanti ukhulula abanjani kusho inkawu ekhuluma nayo. Waphinde wayiphinda lo ndaba wayilene emkhambatheni komunye umuzi wawunomfihlo khona. Wathi uyadlula khona wabona abantu bedangele bengazi bedangeliswe yini. Wafika wabuza wathi abantu abami kwenze njani? Ngiyanibona niyakhala kwenze njani? Basho bathi hayi inkomo beyilayo kumele ihlatshwe hayi ayibonwa. Njengoba ke uShembe umqalo wendlela akwazi ukukhuluma nezilwane wenza adume ngakho wabheka inhlangothi zonke. Waqalaza wabheka ngala waphinda wabheka ngala kwesokudla nokwesokunxele wabheka phezulu wabheka phansi. Kuthiwa nizobona ngokuthi izoqhamuka seyitshakadula njengethole. Kanjalo bayibona inkomo iqhamuka izigijimela ingaqhutshwa umuntu yazofika egcekeni. Amen. MaNazaretha silandela inkinga into enjalo. Cela nibuzise amanzi. Amen. Amen.